ngiyacela unyazi lwezulu lungikhethe nami kwaba ingcwele. Ngiyakhuleka ezulwini, okhulekayo umvangeli uMathonsi eNhlazatshe. uNkulunkulu ingcwele, ngicela ukukhuleka ezulwini lakho, mbingelele intombi endala yakwaHadebe esilethele uNkulunkulu emhlabeni. Ngibingelela amakhosi ahamba nonyazi lwezulu uPhongela nasemaphondo langaphuma siyothe, inyanga yezulu nomhlaba nothingo lwamakhosazana. Bingelele kuye osisihlalweni unyazi lwezulu. Nginovalo olukhulu kuthe makufika lokukhuluma kwasezulwini kulethwe ubaba wethu umfundisi nomvangeli wakithi uMbokodo, bathi uJehova ukuthumile Mathonsi uba umphathe umsebenzi kaNkulunkulu. Ngiyacela kuwe baba, ngoba ngazi ukuthi lo msebenzi uphathwa kanjani. Ngiyacela kuwe Nkosi, ngoba wena waziyo ngentshumayelo abantu Nkosi beze kuwe. Mbingelele amakhosi alandela uShembe esinawo, amakhosi esizwe. Bingelele abefundisi abayingcwele abayisandla senkosi sokuphonsa izwi. Bingelele abavangeli, bingelele abashumayeli benkosi abagada umsebenzi kaNkulunkulu. Bingelela abakhokheli abagade imiphefumulo yamakhosikazi bayisondeze uNkulunkulu. Bingelela nabaphathi beyintombi nebandla lonke elingcwele, ngiyalibingelela ngegama leNkosi. Baba, mangibe ilombhobho engiwuphethe, ngicela ubungcwele bakho, ngicela umlilo nesibindi sokuma phambi kwakho, ngikhulume engikuzwayo, ukukhuluma endlebeni zami. Ngiyacela ezulwini ngesabelelo sekhulu neshumi nesikhombisa 117 inhlanhla yabo
Ngiyabonga zidla amafaza sezulwini ukungilekelela ngoba ngizwa ungathi ayaqina amadolo. Ngizwa ubaba ngithi ukukhuluma kwakhona la ekhaya ukukhulunywa njalo. Kusho impunga zithi indawo engikuyo ibucayi kakhulu. Indawo engikuyo ngime boxini ngenza istatement. Mhlezi singilahle, mhlezi singikhulule. Nami mhlezi ngesikhathi ngihleli phansi ngangenaso isono. Kodwa emva kwale nkulumo yami mhlezi thola ukuthi sengine sona ngisenzile. Ngidumaze ibandla lamaNazaretha nabazali bami. Ngiyacela kuba abazali bami babe seduze nami. Ngiphambi kwaNkulunkulu kulesi sikhathi. Ngiphambi kwamakhosi nabefundisi. Ngiphambi kwamaZulu izingilozi. Ngicela bangilekelele ubaba noma Nkosi yezulu nomhlaba, siyabonga ukusikhumbula ezweni lakithi laseNyakatho. Kulo muzi wakho omuhle kangaka ozakhele wona Shembe Ngcwele, uthi kuyofika isikhathi ngikhumbule ingane zami. Kulo muzi Nkosi kukhona ibhuku eliphambi kwakho, lapho abantwana bakho Nkosi ubalo bekhona abalekelele Nkosi okwakhiwa kwalomuzi. Uthema ungena simakade omuhle kuvamile kimi lokho. Mayengena uJehova zehle inyembe zingazazi ukuthi ngezani ke manje ngoba nangu uNkulunkulu besimfuna. Sithema silapha sigucile engelile uNkulunkulu ngaphakathi la ngibheke ikhehla lakithi edala umvangeli ukhumala. Wathola ukuthi ngiyakhala kanti naye uyakhala. Sibhekane sikhale asho ukuthi Mathonsi uyambona yini uNkulunkulu ukuthi ufile, usikhumbulile. Simbonile sonke mayephuma emotweni emuhle uSimakade wakithi ekhazimula nobungcwele bakhe basezulwini uJehova ophelele. Akashonti ngalutho. Uma ufuna uJehova uyena lengakekho munye. Uma ufuna uKristu uyena lona akekho munye futhi. Uma ufuna umoya oyingcwele uyena lo futhi akekho munye. Uma ufuna umbombela, uma ufuna ilanga, uma ufuna inyanga yezulu, uma ufuna uThixo lamakhosazana, iyona unyazi wezulu luphelele. Obizwa njengoba silana ukhona wonke amagumamane. Usindisa abantu ezindleleni, usindisa abantu bedliwa amanzi, unika abantu imisebenzi, unika abantu ingane, usakhela amakhaya. Siyabonga Thibelihle. Umama uthi mayephuma emzini ashiye ingane zidlala egqekeni.
athi ngiyabuya ingane zami ahambe sisale isigane kungekho lutho nje khona. Kodwa izothi ma ingane sibona unine sesiqhamuka sigijime sishone kuye ikhale enye ingane ayiphakamise ayigona ibuze ukuthi ukhalelani kodwa babeshaya yini ithi ngani cha babengashaya pho ukhalelani athi ngifuna wena khalela wena nathi sasifuna wena Nkosi masikhala angikhalanga ngedwa Nkosi izikhalile ingane zakho kodwa izinyembezi zenjabulo ezihlangene nosizi sithi nangu uNkulunkulu uze nokuphila bayingcwele basezulwini siyabonga kakhulu kubantu kumaNazaretha wonke agele amakhaya agele izibaya zoyihlo agele imbhede agele imizi bakhetha ukulandela uShembe balapha nje bagelile basiphathele uNkulunkulu basiphathele uJehova simfika uJehova emuhle ngalamaNazaretha asemhlini asigcinele uNkulunkulu. Siyabonga abayingcwele qaphela into eyodwa ungashisi lo mlilo qaphela nje into eyodwa ungashisi lo mlilo ngoba siseduze lo mlilo uyashisa lo mlilo. Ngizocela uhlabathi angilekelela ngifundele incwadi ngoba abantu bakholwa ngazo incwadi. Uma ungayifunda incwadi basuka abantu bathi le nkonzo yayingasimnandi ngoba kufundwanga incwadi. Kanti incwadi esinayo ukhona uBhombela uyincwadi sikhuluma nje ngoBhombela sikhulume ngelanga incwadi yethu leyo lenzeni ilanga sikhulume ngobaba wasezulwini osithanda kakhulu inyama yesiZulu sikhulume ngoThixo lomakhosazana sikhulume ngolwazi lwezulu ukuthi umhlaba wonke umhlaba usufuna uShembe manje awusenaso isikhathi awusenaso isikhathi umhlaba wonke ufuna uShembe ngoba sebembonile uShembe ukuthi hawu besithi umuntu kanti uNkulunkulu. uLuka 24 eveseni lamashumi 45 nayo le ncwadi esifundayo yalotshwa uye uShembe incwadi kaShembe le. Uma sura kule ncwadi songena kuJeremiya uqala eveseni lesine noJeremiya 15:16 bese siyogcina ngencwadi kwabaseGalatiya 5 eveseni 15. Banazaletha-ke thandanani nanizothandwa luJehova ningahlali
Luka 24 verse 45. Khona wavula izinhliziyo zabo. Khona inkosi yamaNazaretha uKristu Jesu wavula inhliziyo zabo ukuba baqonde ngombhalo, ngoba umbhalo ufakaza ngaye. Funda kulungile sekuyapha ngena kuleyo. Umbhalo ufakaza ngaye. Nalo esifundayo ufakaza ngomnikazi wawo, ufakaza ngolyazi ukuthi unyazi yilona elinesikhiya sokuvula ingqondo nenhliziyo ukuba siqonde ukuthi unyazi lwezulu luNkulunkulu ngempela. Bayinkinga esontweni abantu abangamqondi shembe balingise uma sithi uNkulunkulu unyazi lwezulu luNkulunkulu asho njalo uyalingisa. Sicela ukuthi uqele enkosini ukuthi baba ngicela ukuthi uvule ingqondo yami ukuba ngiqonde ukuthi wena ubani. Ba funda Ncwadi kaJeremiya 1 verse 4. Leza kimi izwi kaJehova lifike kimi ntambama kusihlwa izwi lonyazi lithi laselithi kimi ngingakwenza esiswini ngakwazi, ungakabikho esiswini sikamama wakho ngakwazi, ungakaphumi esiswini ngakwenza, ungakaphumi kuba wakho ngakwenza, wangcwele wabangcwele. ngakubeka umprofeti wezizwe. Njengoba namhlanje la sengiprofita ngoba ukuthunywa uNkulunkulu ukuba ukhuluma indaba zakhe kuyingxenye yokuprofita. Ngathi awunkosi Jehova, Ungibonile umfundisi kushona phansi waze wangizwela umfundisi watayo angazi ukuthi unomsebenzi uyokhona ukuma yini. Beka angikwazi ukukhuluma. Ngathi ngoba ngingakwazi ukukhuluma ngiyofika ngithini emakhosini omhlaba, ngiyothini kobaba, ngiyothini ebandleni lonke, ngiyothini kuJehova ophambi kwami kusasa. Ngiwumntwana Ngoba ngiyingane njena. kepha uJehova wathi kimi, Lwathi unyazi lwezulu ungasho ukuthi ungumntwana, ungasho ukuthi ungumntwana, ngoba uyakuyala kubo bonke, ngiyakhuluma kubo bonke engiyakuthuma kubo. lonke. Ngicela kuye ukuthi angikhulume angithume khona, ngakhuluma kwami nakho konke engiyakuyala khona, nabo bonke uNkulunkulu azokhuluma kimi ngiyokudlulisa kunina, wokushumayela ngiyokushumayela. Amen. Funda ungesabi, funda uGalatia. Ikuphi uNkulunkulu amthume khona? Lithi izwi walahlwa omunye hlezi nami ngilahlwe, ngoba akazange asho ukuthi uShembe senze lokhu singakwenzi lokho. Ngicela ukusho engithunyiwe phakathi kwenu, ngithunywe unyazi lwezulu ukuba ngikukhulume lokho. Galatia 5 verse 15. Galatia 5 verse 15. Unothando omkhulu
sibahle kanjena sigqoke kahle silungele uNkulunkulu wethu naye uJehova wethu ephambi kwethu emuhle kungaba ihlazo phambi kwakhe uma sikhalisa izinyo silumana sidlana Qayani ukuba ningaqedani. Uma nidlana qayani ukuba ningaqedani. Angazi ukuthi ungakhona ukusho kuye oseduze nawe ukuthi mfowethu ngiyakuthanda, dadewethu ngiyakuthanda. Bekungaba kuhle kakhulu uma singaba nalo luthando lokuthi masigijima kulomuzi sihamba simamatheke sijabule ngoba sisezulwini, ngoba ushembela ekhona kusezulwini ngaleso sikhathi. Noma sihambile kufika abantu sibabeke lapha baphuma abantu baphilile ngoba la kusezulwini lethu. Funda ba Isho hambani ngokamoya. Asambeni bayingcwele singise uNkulunkulu wethu awumoya phakathi kwethu. Khona anikwenza inkanuko yenyama. Khona siyokuveza inkanuko ezifisa inyama. Ngoba inyama ifuna ukwenyama. Ophambene nomoya. Umoya ukhanu ophambene nenyama. Lezi zinto ziyamelana. Ukuba ningenzi lokhu enikuthandayo. Kodwa uma siholwa unyazi anise phansi komthetho. Kepha imisebenzi yenyama Inayo-ke imisebenzi isobala. Imisebenzi yenyama kongathi umuntu angabhala ilisti esandleni sokunene ubhalwe imisebenzi yenyama angayifuni ushembe ukuthi lokho angikhuleke uNkulunkulu ukuthi kungamele endleleni yami ngokuhamba kwami ngosuku lwami. Ile imisebenzi yenyama ile ayifunakali kithi thina maNazaretha. Funda ile ukuphinga, ukuhlobonga, ubunuku, ungaziphathi kahle, ukubonga izithombe ekhona uNkulunkulu emini ungene ehlathini elimnyama uJehova ekhona phambi kwakho. Ukuphungula, inzondo, nasisifo, inzondo, nenkani, ukuphikisana. Angazi ukuthi inkani unayo yini inkani. Inzondo yona yikho, ukuphikisa akukho. Uma into ingakakhulunywa nguwe ayimanga kahle. Uma into ingakenziwa nguwe ayimanga kahle. Konke kufuna kusho wena. Ulaka anginalo yini mina. Ubange, ukuxabana, noxabana, ukwehlukana, umona, ukubulala, nokudakwa, nobhenza. Nakho okunjengalokhu. Konke lokhu ushembe athe mangikusho zifuna wena ukuthi ukuphi kukho. Khona yini la ushayisa khona kulezi zinto esesizikhulumile engithumile ushembe uthi ngikhuluma. Funda baba uyiphansi. Nakho okunjengalokhu. Konke okunjengalokhu Ngisanda ukuntshela nakho. Njengoba-ke ngantshela phambili eseshilo ushembe ngaphambilini ukuthi abenza okunjena abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu.
kepha izithelo zikamoya nakhu-ke okufuna ushembe ukuba sibe yikho. kepha izithelo zikamoya Izithelo zikamoya nazi ziwukuthanda ziluthando, ukujabula nokuhlala umuntu eneme ejabule, ukuthula noma ethulile kodwa akanankinga anayo, kuphela nje ukufika isikhathi sokuthula. ukubekezela Nokubekezela phela ngoba siyesitele uma sitela uNkulunkulu sitela imisebenzi uyifune namhlanje kanti uselayinini iyahamba ilayini kuzothi makufika leso sikhathi sakho nawo uNkulunkulu akumukelise lokho okucelayo. ubunene Ube umuntu omnene, ukulunga ukukholwa, njengoba sikholwa onyazini ukuthi unyazi lo uNkulunkulu ngaphela. ukuzwa ukuzithimba Phela ukuzwa umuntu onendlebe, umuntu ongena indlebe akezwa noma ekhuzwa uyomkhuza uyosholila ngokukhuzana ngathi uma umbamba ngapha aphunyuke ngale ngoba akanazo izindlebe ofanele ukuthi sithi ngiphe Baba akukho umthetho ophambene nalokho nje. kepha abakristu ngiyabonga ngicela ukudlula ezulwini kule ndaba engithunywa yona kulesi sikhathi. Kwakungumsombuluko sizwa ukuthi sehlelwe yifo elimnyama ebuhleni. Ngingumuntu osheshazwele kakhulu, oney'nyembezi eziningi kakhulu. Ngathi mangithola lokho kanti ngihamba ngemoto, akuhambeki. Ngithatha imoto ngiyibeke endleleni, ngiyikhiphe endleleni, ngikhale ngithi Simakade usishiyela bani Thixo oThixo. Ngingabuzanga ngoba ngingumntwana ukuthi kuza indaba enkulu. Thatha imoto masengiqede ukukhala, ngoba mangiqede ukukhala umoya sewuyehla, ngihambe nemoto ngifike ngiyibake. Ngithe mangiqeda njalo umvulo uLwesibili uLwesithathu ngisebuhlungwini, ngisey'nyembezini, ngikhala okudla ngidle ngoba kufanele ngidle kodwa kungangeni. Ngilale ngaloLwesine, kuzakusa kuLwesihlanu siyahamba siye ebuhleni. Ngathi mangilele ngayibona ngikhona ebuhleni phezulu, ngiphakathi eDalenrome endlini.
phambi kwami nangu uNkulunkulu wethu uThixo lwamakhosazana luhlezi esihlalweni. Nangu uma Msibi uhleli duze nobaba. Eceleni uhleli engamazi. Uthule uthethe ubheke phansi. Umngqutile njengoba ngqutile. Iyathetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni. Iyangithethisa intumbangeli. Ngithi baba. Ngithela izandla. Yithi yini ngawe? Ukhalelani? Ukhalela uShembe wena. Uyamazi yini uShembe ukhalelayo? Ungamkhalela uShembe, sikhalele wena. Ubheke uhamba wakho nokukhuluma kwakho ngoba ulwimi luyamkhipha umuntu ezulwini. Olwimi luyafaka futhi ezulwini. Wathi uyazi ukuthi inyama zakho zingumfuno endleleni yami. Ngathi baba ngazi. Wathi umkhalele Shembe. Ngathi baba. Wasuka lapho siyadraya lesisitulo siyadraya naye uma wadraya naye basebebhekana. Bayakhuluma. Uyabuya ubaba kimi uyadraya qondana nami. Uthi Mbangeli ngithi baba. Uthi uyamazi usibanibani? Ngithi baba ngiyamazi. Ngisho ngingamazi. Ngingamazi. Athi uma akamazi. Lo muntu akamazi esikhuluma ngaye. Athi uma kimi lo okhuluma kanje ngimlingisele nami. Ngisho lokho ngathi ngiyamazi. Ukhuluma kanje. Base bevumelana bathi cha uyamazi. Wathi kimi Mbangeli esebonile ukuthi ngithuke kakhulu. Wathi Mbangeli ngathi baba. Wathi njengoba ngisuka la ngiphuma la ngena la endlini ngiyokwenzela isitifiketi ngiyosayina la ephasi esakho. Ngapha wasefika ngapha ngaluhlanu ngayibona sengcinile sengilungele indlela sathatha imoto sashona khona. Sathi masifika khona bathi umlindelo awuzoba khona umlindelo. Kodwa saba khona idoleti. Ngiyingxenye yalabo bantu babe khona. Sawubamba umlindelo. Wathi uma ethulwa uNkulunkulu wabantu wahloma bonke abantu. Bathi ngolwethu uyazi. Namhlanje sasho njalo mayibonkosi. Kwase kufika isikhathi sokuyohlalela eGetsemane. Yaphuma into esezulwini enhle enokuthula nomusa lesihawu. Yahamba phambi kwethu sayongena eGetsemane. Yafika yama into esezulwini yathula. Yangabheki ngapha yabheka nje kuphela abefundisi besebenza laphana ukuthi benza ngakho yini. Lalithi izulu asembheka ngambeka ngambona ukuthi uNkulunkulu lo akafani nabantu lo. Sasuka lapho baqeda bathatha amaphoyisa hamba. Mana seletha amahle enkosini. Ngathi semsebenzini ngelilanga ngoba uNkulunkulu uyasihambela ekunaneni kwethu. Umuntu ongaphakathi kuwe
omdlile ushembe ungaphakathi kuwe. Wena uyalala kodwa yena akalali lo muntu. Kodwa ubona izinto eziningi kodwa uma zingasebenzi lezo zinto azisebenzi. Kukhona amaphupho okufa ezibonakaliso zasezulwini. Milela mangele emsebenzini ngibona ngisedrobheni ngiyahamba edrobheni mangithi abantu sebemile bonke abantu bamile babheke phezulu ngibuza ukuthi babhekani phezulu nami ngibheke ngiphakamise ikhanda ngibheke ngithole ukuthi izulu livulekile kukhona umuntu owehlayo kodwa asikwazi ukumbona ngoba ukude lo muntu wehla ngeparashuti uyehla iyazungeza ihamba kancane size simbone sambona ukuthi uKristu Jesu mayibonkosi abathandane sasimbona ukuthi uKristu bathandula bonke abantu nami ngashaya ngalo ngiyakhona ngabuya ngathandula njengethole sibona uNkulunkulu ehla evela ezulwini ezebantu bakhe sathi masi sabhekile umuntu ethi ma eseduze sesimbona waphenduka lo muntu waba unyazi lezulu mayibonke inkosi ngicela uameni omkhulu mayibonke inkosi yadraya intasezulwini yathi mayiseduze njengalapha la epulpeti ilaphayana yaseyitshintsha yaba yijuba yeza yafika angazi ukuthi nami ngikhamise kanjani ngoba nawe ukhamisile umlomo uvulile wangena ushembe njengoba sonke sinoshembe ungenile kithi uyaphila mayibonkosi lwangena uyazwezulu ngejuba lathi malingena kwabanzima kakhulu amaphiko shaya amaphiko lwangena ngenkani langena nase ngaphaphama ngathi mangiphaphama ngezwe ukuthi ukhona into eyehlayo lento eyehlayo ngiyayizwa iyaphansi ngehla ngakhuleka isikhathi eside yaze yahlala phansi yathula waphela umthandazo wami ngagijima ngaya kumfundisi uNhlabathi uzumkhumbule Nkosi yamakhosi umfundisi lalele khona mayibonkosi khumbule nomvangeli uNhlabathi basebenzile hlobo ingcwele phakathi kwethu khumbule nomfundisi wethu osiphe yena uMavuso shebo ingcwele uyagijima ibanga omnike lona ephileni kwakhe uthando lwakho shembe siyabona kuye uyasambela Nkosi yamakhosi akanaso isikhathi sokuhlala nabantwana bakhe ekhaya nonkosikazi uze umnike Nkosi iminyaka aphile siyamthanda ngoba umfundisi esamphiwe ezulwini bayilolele Nkosi ukuthi isikhathi
Ngiyabonga ezulwini sesidlulile isikhathi ngizocela ngoba izindaba azipheli zala ekhaya zihlala zikhona mihla yonke kodwa isikhathi siphelayo ngiyacela ezulwini ukuba uNkulunkulu ngibuyisele kuye ukuthi lapho Jehova omuhle ingane yakho encane yayizolo ingasebenzanga kahle inkosi yamakhosi uyithethelele uqabadela nangithi nami inkosi yamakhosi ngenza umsebenzi wakho ongithume wona ezulwini lithe izwi siyakuvala ngengoma